uhlobo lomshini abantu abaningi abangazi ngalo. Lo mshini siwubiza nge-pure sine inverter yaka Mecer. So lo mshini ukwazi ukuthi ugenerate amandla ogesi, uphehla amandla ogesi ngekhathi ungenawo ugesi kule load shedding noma nje usakhambela ugesi ngenxa yokuthi uyalungiswa. So lo mshini ke ukuze usebenzise kumele uvule la amandla e-battery abe on, ukhanye amalampu akho la akhombisa ukuthi i-battery power isiya. Then lo mshini mase uyaphendula upress power button for about 2 seconds ukuze ukwazi ukuthi ukhanyise umshini wakho uswitche power on ukuze ukwazi ukurana i-load yakho. So njengamanje umshini wakho mosurana kube sekuphuma umoya la ukukhombisa ukuthi umshini wakho usu-on, usu-ready ukuthi usungakwazi ukulala. Uphendula umshini wakho usuyaqhumana i-load yakho ufuna ukuyiplaka ngenkathi ugesi ungenayo. Mina ngifuna uku-check ifoni, ngibe sengiplaka ifoni yami kanje kumshini wami. Then ifoni yami izobe isingitshela ukuthi iya-charger ngenxa yokuthi ugesi lo mshini unawo. Lo mshini awuplakwe ndawo, une-battery kuwona, ubizwa nge-all-in-one system. Une-battery, une-inverter, une-solar power, une-solar charge controller. So unesikhala sokuthi ukwazi ukuxhuma enye i-battery ukuze ube nama-battery amabili noma amathathu if ufisa, ukuze ukwazi ukuthi ukhanyise isikhathi eside. So lo mshini-ke utholakala uma-brand ahlukene, u-available kuwo wonke umphakathi. Abantu abasebenzayo, abantu abarana amabhizinisi bangakwazi ukuzitholela wona lo mshini ukuze kungacishi izwe lonke phela ngenkathi kune-load shedding, kube khona abantu abambalwa abasala bekhanyisile.